Amabhinca ahlaba omkhulu udanke ku-DJ Sbu. U-DJ Sbu uwenze ividiyo esephalamende eyokwenza i-interview nenye lamalunga e-DA. U-DJ Sbu akagcinanga ngokwenza ividiyo, ubefake ithawula nomqhele wamabhinca kunikezwa uNgizwe Mchunu. Wasecela abantu ukuthi bethege uNgizwe Mchunu ukuze abone, wasephinde yamsalutha futhi uNgizwe Mchunu. Amabhinca eParliament, amabhinca eParliament. Somebody tag Ngizwe Mchunu and tell him ukuthi I appreciate him and I make sure that to honor him, Inkosi Yamabhinca, I'm bhincafied on my interview with leader of the DA, Mr. John Steenhuisen. I'm in his office in Parliament. Yeah. Baba Ngizwe, ngiseParliament, ngibhincile, ngishaya into zami, bengithi ngiyabonga mabakutshele. Amabhinca eParliament, amabhinca eParliament. Somebody tag Ngizwe Mchunu and tell him ukuthi I appreciate him and I make sure that to honor him, Inkosi Yamabhinca, I'm bhincafied on my interview with leader of the DA, Mr. John Steenhuisen. I'm in his office in Parliament. Yeah. Baba Ngizwe, ngiseParliament, ngibhincile, ngishaya into zami, bengithi ngiyabonga mabakutshele.